konke lokukhuluma kunini kusengiwe manga. Usekhona umfana lophilako. Ngisho umfana mina otakuthanza wena. Angabe kulamanye amantombazane eceleni. Acabanga ngawe kuphela. Usuku lonke langa lonke. Uze uve ngathi ama-miss calls akhe ayakugcina ngisho nama-messages akhe mina. Angisayikhulumi ama-SMS. Umuntu ohlaliswa ngathi wena ngakutexta every minute. Basekhona labo bantu labathatha inakekela abangabhuki labanye abantu eceleni. Nakathi wena you are my one and only. Kusuke asho lelo nje. Angeke asajika. Ngisho umuntu nolota kumethemba. Basekhona lapho. Hlupha kona ukuthi ngoba ngini ngikuthanza TINTFO. Ngiyako ndahlala ngihamba ngisitshele mani ithi niyagowisha. Niyahethwa, niyagowisha, niyahethwa. Ngoba nento ama-choice wrong. Ngingani nesenabelieve la ukuthi the baddest is the biggest. Akusiyo impilo leyo. The biggest is the baddest. It's not only you. Kodwa abaningi abazomshayela isandla. Nine nemanga. Basekhona bosisi labaphilayo. Ngisho bosisi mina lotazi uve ngathi basicela. Bakutshela onke amalanga ukuthi ngiyakufuna. Sengifuna nokubona. Ase ngincibilile. Uze ungathi la foni ngisuyadedema ungathi usuyakudzinga. Basekhona labo bantu. Uhlupha kona nje ukuthi nini. Seniye ngonatile iqueen. Abantu abazonifikela kunini. Babe bo 2 minutes. Usekuseni umuntu osowuhambile. Uhlupha kona lokuthi ngini lento ama wrong decisions. Ngihamba ngithatha noma ngayini. Umuntu asekayekela ukukhuluma into angayani. Hlala phansi uthi ufuna ukuthi ngibani. Ufuna abani futhi. Ubuke ihlobo lakho. Ungayiyenga wabuhle. Baningi abantu abahle emhlabeni. Phela choose umuntu oright for wena. Ukushiyana kwama levels akusolutho. Umfana mkhulu.